Yini? Ukhomba. Uhlala ukhuluma ngalo mngani wakho ngathi ngiyajola ke. Ngajola nentombazane? Yebo. Hayi mina ngifuna amadoda, ngifuna amantombazane. We ukhuluma naye ngakhona ngathi uyangigciva. Thula wena Cebo. Sokhuluma nalo. Wena uthula umngani wakho uyamthulisa umngani wakho umngani womjani wena. Ngimngani lo nje. Yebo, buka nina usafuna ukukhuluma nawe. Umngani. Manje ngise ngifuna ukukunikeza ngiside mara ngana ngilogogo soyedwa. Kani uyabona yilo. Ufuna bani? Ufuna bani? Mbani logogo? Gogo. Ufuna ubuya ulo. Lo uthanda intsaba. Bengizothanda intsaba mngani ngifuna ngathi mara yena no uwesi shem. Ivala kunyala buthi ngiyakunikeza lokwa. No. No. Mara amabhodlela shama ngicela ngingilahlela. Nganibone phathi tona. But la angeke ngikhona ukunikeza lamabhodlela lawa. Ngani wena usonathi nami kani? Mina angithi wena Yani le. Iyashisa phela ngoyifaka e-fridge. Thatha lamabhodlela. Ngabe bakhomba hamba straight. Busy tolo bengisebenza late mina. Usebenza late esikhathini endlini? Mina ngibuya late ngibuya ngabo 8. Yini le moto ngathi seyibroker le? Nakusiyo akusenjalo shaftek namabhodlela lawa. Angabe bakhomba ukuthi mina angeke kani ngimngani wabo hamba straight ulahle mina. Ngihambe straight ngawa ke? Yini ngihambe straight? Ngihambe ngele. Angakhuluma ngala magogo bathatha tinzaba bafuna ukungena letinzaba abanetonge nje. Ukhonile kufunza iBhayibheli nje? Namuhla. Angikhona ukuhlala ngifunza iBhayibheli, angikhona ukuthandaza. Nyena ngiyathandaza amatweni endleleni samsebenzini. Shame ngani wami. Umbeke nami emthandazweni yakho? Wena. Mina labantu abasathanda mina angeke. Hawu usho ukuthini lo mlungu kani? Yebo. Guys, nawu ngathi ngimuntu wasathana ngani ubongibeka ngidomale ngithi ilanzi. Ngiyadlala shame uyakuthanza uNkulunkulu yeva siswami shame. Abantwana baJesu Jehova. Umusi. Jehova ungenile. Wena unjani umkhulu wakho esandleni? Ngodla kuyibute leyo. Hamba ubuke nyana endlini. Hamba buka nalo usokwatile nyana. Athi ngihamba bye bye. Uvulile la adliwe khona ngilenje. Ngathi abayivule angathi ngathi sowuvuvukile futhi wena izoba ngimix kadokotela ngimtshelela ukuthi bamise esibhedlela abangilalela abakuthatha serious ne abangithatha serious bacabanga ukuthi ngisilima bye bye mngani wami bye bye